Kuyintokozo ukukhuluma nawe kuyithatha igama uphasa weningi uNkulunkulu akakulonde kubusitho la ukhona khona njengamanje sibheka nje iphupho njengenjwayelo kodwa inamba ikhona isebenze kuphela manguthi umlandeli le channel mungayena ungayisebenzisi le number futhi ungayisenzi ku WhatsApp senze ama calls strictly calls not ku WhatsApp mayiphupho lilide ngicela ungifonele futhi because ngi prefer i-call uma iphupho lilide linama details amaningi because angeke ngikwazi ukubhala phansi ngaba intende kakhulu yabo sometimes ukubhala so iphupho lika Qiniso Khanyile uthi unjani mfundisi ukuchaza nophupha la ulele phezulu kwendlu olala kuyo shothi ukhuluma ngophahla ulele phezulu ophahleni lwendlu pheko ophahla asikhulume nje ngophahla in general number 1 uphupha uphahla sithatha nje ophahlwa kakhulu uma uphezulu kophahla lokusho ukunqoba kusho udumo nempumelelo enkulu futhi ngenawo umkhawulo ezofika kuwe kungekudala uDaniel 4:29 uthi ke ngemuva kwenyanga eziyishumi wayehamba ophahlweni lesigodlo senkosi yaseBhabhiloni number 2 futhi sikubalula la ukuthi uphupha uphahla kuPawuluhle kakhulu uma ulele phezulu kwalo lokho kungasho ukuvikeleka kungasho nokuthi mhlawumbe usukuzophepha 10 noma kubantu abangani ababi noma kubangani abangalungile noma abangani mamanga uJoshua 2:6 kepha ke waye wenyusele ophahleni wawashumeka ezinhlangeni ezefila kasebezihlelile ophahleni so la kukhulunywa ke ngowesifazane owathatha amadoda abe ngamaspy kwaIsrael waye wafihla ophahleni lapha yana number 3 futhi umuphupha uphahla kuwuphawu osithatha njengoluhlumo olele phezulu ophahla olungabe lushuthi nje mhlawumbe umuntu wena ozikhathaza kakhulu nonaka kakhulu abantu abakhuluma kabi ngawe noma abantu abahleba ngawe noma abantu abanenhloso ezimbi ngawe yabona so amahubo 102:7 uthi ke ngiyaqhwasha nginjengenyoni eyodwa ophahleni lwendlu number 4 futhi umuphupha la uphahla kuwuphawu esethatha njengolingelubi futhi uma ulele pheko uphahla lungasho nje ukulangazelela ukuthula noxolo noma ukuthola ikhefu manje ukuthi umuntu onenkinga ebudlwaneni bakho yayibona so ngenzeka umuntu ongukuthi ngamanje ulangazelela ukuba nokuthula noxolo empilweni noma ufuna ikhefu uma ukuthi unenkinga ebudlwaneni bakho njengamanje Izaga 25:24 kungcono ukuhlala ke egumbini lophahla kunokulala nowesifazana uxabanayo endlini ehlanganyelelo number 5 uma uphupha futhi uphahla kuwuphawu luhluma olugibela noma ugibela kulona uphahla lokho kusho ukuthuthuka noma ukuthi ungase uthole isikhundla esiphezulu noma uzovelela ukuphinda uthola amandla empilweni uyabona number 6 futhi uphahla sithatha nje uphohla kukhuluma ulwakha ukuthi uzibona wakho uphahla lokho ungayisho impumelelo ezayo ngenxa yokusikhandla kwakho uNehemiya 8:16 base bephuma abantu balanda lokho bazenzela amadokodo kwaba yilowo nalowo uphahlweni lwendlu nasemagcikeni abo nasemagcikeni endlu kaNkuluNkulu naseyicawini nesango lamanzi nasesicawini sesango lakwa Ephraim number 7 futhi uphahla kuwuphawu oluhluma ugxumela kolunye ukuthi uzibona uhamba phezulu kophahla uyagxuma iphupho lami belinokungenza isikhathi sendlule uthole ngiphupha from olunye uphahla nyakolunye uphahla ngiyagijima phezulu izidlu sometimes lokho kusuke kungasho ukuthi usuku kungenzeka unokuthembela emhlophe kwabanye abantu mawubhekene nesimo enzima kungasho ukuthembela kwabanye abantu uma ukuthi ubhekene nesimo esinzima nifula abantu okungenzeka bayathembeka kuwena uma ukuthi uyagxuma kulophahla uhlala lo kodwa akikho awovoki yayibona kodwa liyakweseka lokugijimela ushuthi uthembele kubantu abathembakele empilweni mawubhekene nesikhathi esinzima number 8 futhi uma uphupha uphahla kuwuphawu sithatha njengoluhluma ululungise ungizibona ulungisa uphahla ukade lonakele lokho kusho ukuthi uzokwazi ukulungisa ubudlelwane bakho ngabe umndeni wakho noma isithando sakho noma nje nomunye umuntu ngenze uzokwazi ukubulungisa ubudlelwane lobo nalowo muntu loyo kodwa number 9 uma uphupha futhi uphahla kuwuphatha sithatha njengoluhle uma uphahla luluhle futhi luqinile lokho kusho ukuthi ke usondelene nabantu abathembekile futhi ngaloko awusoze waba mhlawumbe wedwa ngekhathi ezinzima empilweni yabo futhi ngasho futhi ukuvikeleka yabona number 10 uma futhi uphahla kuwuphawu sithatha njengolubu uma wethuka futhi ucabanga ukuthi mhlawumbe uzokuwa noma ke
uthukile ungakwazi ukuhamba kulona uphahla lokusho ukuthi mhlawumbe nakuba ungenzeki uzothuthuka empilweni kodwa ngeke ukwazi ukuzinza noma ukubambelela emkhakheni okuwona yabona la impumelelo usuku uzoyithola khona noma leyo nqubekela phambili noma leyo promotion la usuku uzoyithola khona izokwenza ukuthi ungakwazi ukuzinza mhlawumbe izoba nezimo zokuthi ungakwazi ukuzinza. Number 11 futhi uphahla uphawula uma umoya uliphephula uphahla lokho kusho ukusondela kwezikhathi ezingezinhle ezizofika ungalindele. Kuphephuka kophahla kokunye kungasho ukuphazamisa kobudlelwane nabantu nabo noma nomuntu onaye. Number 12 futhi uphahla kuwuphawu lubi uma luvuza lokho kusho komunye lingavela uma umuntu unencindezi noma umuntu oswele ngakwezimali ungabona amanzi engena entonta kwesinye isikhathi noma umuntu ongavikelekile futhi ongena ukuphepha ungalibona uphahla luvuza noma uma usebudlelwane noma obungebuhle kungaphinde luphawu lokuvuza kophahla luvela uma ukuthi umuntu ogadwe ezinkinga nezimo ongakwazi ukuzilawula ngenxa mhlawumbe yokuswela ikhono elifanele. Umshomeli 10 verse 18 ngobuvila obukhulu indlu iyabola nangokwenqena kwezandla iyavuza. Siyabonga besibheka nje uphahla roof ngesingisi ukuthi ungasho uthini uphupha roof uma kukhona ekushila siyaxolisa. Kuleba uyo Jesu siwe niphansi lamatulu kuleba uyo Baba siwe niphansi lamatulu kuleba uyo Jesu siwe niphansi lamatulu.